Bathi-ke zimnandi kumaskandi kazipheli bakwethu nalo udaba eseniphathele lona namuhla. Sanibonani ngenamukele ngelingelelo hlelo lethu lezindaba e-SP Media TV 1. Mawuqala ungena ku-channel yethu bakwethu sicela ukuthi like uphinde subscribe ungalenzi iphutha lokukhohlwa phela ukuthi ushare ilink yethu ukuze phela sindlondlobale kanjalo. Bakwethu udaba esilitholayo namhlanje la sithola uKhuzani uKing Dlamlenze Mfokampongose. Usho kanjena-ke bakwethu lapha epage lakhe ku-Facebook uthi nje uma-ke sikhuluma ngomculo othandwayo lapha eMzansi Afrika sikhuluma ngaye uKhuzani Mfokampongose uthi sibonela amavideo wakhe seBhekwili bekugcwele ukuthi ebhama kanti nanokuthi umeme umculi oyintandokazi yabantu kuyakwenza ukuthi umcimbi wakho ubeke ezingeni eliphezulu. Awubuke nje abantu bengithanda kanjani ngibonge akangiqedi sizwe sakithi uthando lungake ningikhombisa lona kwande njalo. Kanti ke sephetha bakwethu uye wathi uKhuzani uma ufuna ukumqasha ukuthi azokunandisela emcimbini wakho uyangena lapha ku-email ethi events@indlamlenzeproduction.co.za uthi uzobe sefika-ke agile izimanga ashiya abantu bengawuvala umlomo. Kanti kokunye kushilo bakwethu uthi niqhubeke nimlandele njalo enkundleni zokuxhumana nibonise umsebenzi wakhe nendlela athandwa ngayo abantu. Uthi-ke akathandi ukukhuluma kakhulu umsebenzi wakhe kuwona ozikhulumelayo. Ithi-ke indlamlenze bakwethu #KingofMaskandi #ngavele ngamnika #injani nogodo.